isizwe sonke likaMthaniya. Nina besilo egameni lesilo ngithunywa yingonyama uqobo. Ithi anginazise nina besilo ukuthi sekunamasonto amabili ingenile emgonqweni ilungiselela umkhosi womeshwamo noma igonqele umkhosi womeshwamo. Wasazi ukuthi umkhosi womeshwamo usuke isikhathi lapho ingonyama khona izotha khona igonqa yenzela inhlambuluko yesizwe ukuthi unyaka lowo sukulandela ube unyaka oqala ube kahle, ube nezibusiso, ube nesizotha esizweni. Siyazi ke nabesilo ukuthi amasonto amabili edlule uqalile umkhosi esigodlweni eMashobeni. Waphuma washona kwaSokhulu, wahamba inzuku owayihambayo waze waphinde wabuya weza ngaphakathi esigodlweni. Njengamanje ke umkhosi uyaqhubeka ngamigonqile, umsebenzi uhamba kahle futhi sibona ngisho nangeimvula indlela ezina ngayo noma uNkulunkulu indlela asikhumbule ngayo ukuthi umkhosi wengonyama nomkhosi kaZulu uhamba ngayo indlela. Uthi ungangentaba angazise isizwe, ngazise indlunkulu, ngazise amakhosi ukuthi kuneyinsuku ezibekelwe lomkhosi ukuthi ke baqhubeka ngazo phakathi kwendlunkulu naphakathi kwesigodlo. Mhla ka-11 kuyo lenyanga ephezulu kube kuyilanga lapho abafana noma khona ibutho libe lifika khona esigodlweni ngaphakathi eMashobeni, ngoba sazi ukuthi umkhosi lo uzobenzela esigodlweni esisha sayo ingonyama okuthiwa kuseMashobeni. Kuye abanye mhlawumbe babe nendida ukuthi bezokabe kuthiwa emachobeni eMashobeni. Cha, lapha kuseMashobeni ingonyama ivuse isigodlo selembe saseMashobeni. Umkhosi ke lo nabesilo uzobe seMashobeni esigodlweni. Mhla 11 ibutho liyafika, kakhulukazi elisencane esingakhuthaza kakhulu leli butho okuyilona elabuthwa ngonyaka odlule nabanye abadadlana kunalo abaseyinjejana ukuthi beze bazokweseka umkhosi wengonyama. Mhla ka-12 kube sekuphunywa sikuyogawula usekwana zona izinsizwa lezi. Mhla ka-13 kubiwa inhlambelo. Kuyothi mhla ka-14 kuyo ephezulu kuzosaba mhla ka-15 ngakusasa ebusuku lapho kugcwala khona inyanga. Izinsizwa zobe sezibamba inkunzi njengoba sazi-ke lolo siko lwenziwe, zobe siyibamba inkunzi kuzosaba mhla ka-15 ngakusasa. Mhla ka-16 kube sekuyilada lapho bese kuphothulwa khona umsebenzi. Ukuthi mhla umsebenzi uphothulwa kuyacelakala futhi imvubo yomhlaba iyacela ukuthi sonke isizwe ibutho likaZulu kakhulukazi nabo mama nobani babe khona kube sokuyilanga elikhulu lapho sechithwa khona ibutho sekwenziwa khona umsebenzi wokugoqwa. Ibisiqhubeka imvubo yomhlaba isithi kuthi sekwenziwe konke lokho waphetha umsebenzi. Siyazi ukuthi mhla ngoJanuwari sibe nomkhosi omkhulu lo waseSandlwana. Emkhosini lo waseSandlwana uyabe mhla ka-22 Januwari. Ithi-ke namanje ayifisi ingonyama ukuthi imisebenzi enjengale insuku ebaluleka kakhulukazi njengalezi zenziwe ngezinsuku okungesilona usuku lesigameko. Siyalwazi usuku lomhla ka-22 Januwari ukuthi lona suku lapho uZulu khona abambana ngalo namaNgisi. Yathi icela ukuthi lelo suku lolo lungashintshi noma kube kuphakathi nesonto, kodwa kube umhla ka-22 Januwari kube kwenzeka ikhulekela ukuthi sonke njengoZulu siphelele lapho mhla ka-22 Januwari eSandlwana. Siyazi ukuthi futhi makuzoyiwe eSandlwana kuye kube khona ibutho elikhempayo. Lingakakhempi singakafiki lapho sikhulela ukuthi abadidiyeli bamabutho kakhulukazi umntwana waminya nenduna umhlongo kube yibona abawulekelela kakhulu ukuthi kube yibona abalawulayo ukuthi bangakanani abaye ekhempini, bahamba mhla kabani, bazabuye mhla kabani. Esimemezelo sokugcina esikhulu kakhulu esizweni engicabanga ukuthi kusithokozisa sonke njengesizwe. Siyazi ukuthi ingonyama kuyo lonyaka ophelile iqala umsebenzi noma iqale yaya kwaMyeni yokhanda ubuhlobo obuhle phakathi kwendlunkulu nabakwamyeni. Kwenziwe konke, kwenziwa amalobolo, kwenziwa ingqabamasondo.
njengamanje kothi mhla 24 kuyo lenyanga ephezulu ilapho ke kube kunomkhehlo kwamyeni ekhaya kwamyeni lapho ozalwa khona uNdlunkulu wethu oyena ozogana isilo mhla 24 kuJanuwari kuyobe sekuba umkhehlo khona kudlule ilanga la mhla 25 njengoba sazi nabesilo ukuthi ingonyama na uNdlunkulu umyeni bayikhethele ukuthi bangaba ngamalunga ebandla lamaNazaretha. Umsebenzi wangonyama obusenziwa ngesonto umsebenzi omkhulu ke lapho odinga isizwe sonke sikaZulu ukuthi siphelele amakhosi aseNdlunkulu aphelele iNdlunkulu yonke ukuthi iphelele lapho kube sokusuku olukhulu lomgcaco phakathi kwayidlo ingonyama yethu noNdlunkulu uMdolomba kaMyeni mhla 26 kuJanuwari. Bengathi nabesilo labohlanga angime lapho kakhulukazi imbubo yomhlaba ibicezelela lokho ukuthi isizwe sazi ukuthi ikuphi okwenzekayo njengamanje njengaphakathi ngapha eNdlunkulu. Kodwa ngicela ukubuyela nje kafishane emuva lapha emkhosini lo kweShwama ukuthi ibutho kakhulu kugqoka igeje ngelanga elikhulu okusuke sekugcinwa ngalo mhla 15. Igeje amashoba lawa ahamba lapha emahlombe kakhulukazi amashoba ilona langa lawo luthi agqoka leli igeje. Nenduku zethu esiziphathayo siyiphatha izagila asibaphathe odonkana siphatha induku ezimshiza ezipisholo ezimnyama ngalo langa lelo ukuthi mase lapho lomkhosi lowo siphatha induku ezimnyama bazoyazi imithe eminyama abantu abanembala eminyama mayisi isivuthiwe ilezo nduku lezi imshiza eminyama namashoba ngalo langa lelo. Bengathi nabesilo ilo myalezo ophuma komkhulu ophuma engonyameni yethu ithi asidlulise lokho nabantwana bekhona umntwana wami ukhona umdidilo amabutho ukhona umntwana wasuke simbona umntwana Qaphelana ukhona egameni laSisilo sithi ilo myalezo engonyama asikhulekeni nabendlovu. Wena wendlovu bayede Hlangalwesi